Yazi kwesinye isikhathi abantu abadala baye babone ngazuthi siphikisana nabo noma mhlawumbe sibone ngazuthi sesikhulile sesiphikisana nemiyalo yabo. Kanti iqiniso lithi iy'khathi ayisafani. Manje thina izinto sinokuyibuka ngenye indlela. Not ukuthi mhlawumbe suke sidelela indlela bona abacabanga ngayo. Indlela thina esuke sibona ngayo ehlukile kweyabo. Hey, angiyazi le kodwa kulungile. Kokunye ngizovela njengehlo ngandlebe ukhanda limtshela okwakhe. Kokunye ngibe umhlambi kazelusile ngokuhlulwa yiyalo kukhona konke okubi enizokuqaphela nize ningixolela ngikhuliswanga kanjalo. Kokunye ngizovela njengehlo ngandlebe ukhanda limtshela okwakhe. Kokunye ngibe umhlambi kazelusile ngokuhlulwa yiyalo kukhona konke okubi enizokuqaphela nize ningixolele nani niyazi aningikhulisanga kanjalo. Nina besilo Nanithe kunesikhathi sokutshala nase niphambanisa ukuvuna nokuhlakula. Ngibaselwa yilo mlilo esengiwuphuphe kwaze kwakahlanu khulumani nina ngoba nezangoma zamanje ziyahluleka ukubhula. Nisale sengipha incazelo yawo wonke amaphupho. Ngifuna ukufundisa abezemva kwami ngokukhetha abangani. Izalukwazi zami ningabesifazane engifisa odade bafane nabo ekuhambeni kwabo. Makhehla mina ngabesilisa enginxusa umdala ngifanise nabo. Kepha mathonga amahle lithi iqiniso alisafani uthando. Abangemumva indlela basalokhu beyibuze kwabaphambili ababoni noma sebezungeza ndawonye ngelokuthi balandela iy'nhliziyo. Kuningi ukudonsisana othandweni mina nomntakwethu angifisi sishiswe yicathulo emva kokubopha ifindo. Nishintshe nosiko. Eyani yonke le micimbi eyenzeka ngaphambi kokushada. Nithi abawabone kanjani amaphutha obaba manithi asibavusela imizi noma basilahla? Hayi. Kokunye ngizovela njengehlo ngandlebe ukhanda limtshela okwakhe. Kokunye ngibe umhlambi kazelusile ngokuhlulwa yiyalo. Kukhona konke okubi enizokuqaphela ningixolele nani niyazi aningikhulisanga kanjalo. Ngelinye ilanga abantu abadala kuyomele ninuke amakhwapha. Umfazi engiyomletha la ekhaya ngiyoqinisekisa ukuthi uyanihlonipha futhi uyayilandela yonke imiyalelo yenu kepha kuyobe kungayena owenu ngike ngababona engizalwa nabo abakwazi ukuphatha umuntu wokuhamba. Bokhokha ithi imbongi mayihaya ngelinye ilanga kusafani nakuqala. Kwakukudala lapho insizwa mayehlula intombi kuthiwa ishaya ikhanda. Thina mkhulu indlala isifundisa okunye ukushawa kwekhanda. Ashintshe izisho nezaga. Umuntu asimsize namhlanje ngokungabheki enzuzo kusasa Ibuqedile ubuntu leyo ukuthi izandla ziyagezana. Sivumelene siqale ngokukipita sigcine ngokushada. Kukangaki sishada abantu esingabazi. Lasukuma lashaya ngonyawo phansi ikhehla wathi umzukulu uhlulekile ukumela iqiniso mkhulu ngicela uhlale phansi. Sihambe ezinyathelweni zenu sangabona noma sesinyathela wethu amaphupho ngakho njalo ukuthi sihlonipha nina nabaphansi. Yadonsa iBhayibheli ibihleli kulo intombi endala wathi umzukulu kuyathusa ukubona ukuthi gogo emva kwesikhathi esingaka uhlupheka unikela namanje usahlele ezwini. Makumele ngishintshe umina ukuze ngibone izulu, hayi mina ngishiyena ngiyi. Phonsani indobo ukujula kwemigodi akusho lutho uma sisolala sidlile. Ininiva izwe labanakho konke thina masiya entalashisha sidukile. Nasebelele kumele siqale ngokubanika esingenakho ukuze babe yidlozi elihle. Kokunye ngizovela njengehlo ngandlebe ukhanda limtshela okwakhe. Kokunye ngibe umhlambi kazelusile ngokuhlulwa yiyalo. Kukhona konke okubi enizokuqaphela nize ningixolele nina niyazi aningikhulisanga kanjalo. Baba wethu osezulwini. Ngizwa umthandazo wakho namhlanje ufana nowayizolo gogo. Ngabe ikhalo isafana noma sekugcina icala? Khulekela amandla okubulala abadlwenguli kwabesifazane. Uma umdala ethi kuyisona ukubulala uyivikela kanti uGoliath mhlayelwa noDavide wawathathaphi amandla okubulala? Uma umdala ubesithanda ngokulinganayo ngabe sihlupheka ngokufana. IKhenani umuzi okhanyayo kepha abahlupheka kakhulu abakholwayo. Bayashoda odokotela kugcwele emasontweni he futhi inkosi impela iyobanjwa neyesithele nayo. Namanje ikhona into ekumina elokhu ithi anisitshelanga konke enikwazi ngothando. Esijola nabo balwela ilungelo lokuqala kubo ngaphambi kokuba sondla abazizalayo. Emjolweni sebavika ngokujula kothando abahlukunyezwayo. Mkhulu othanda Othandweni ngifike neziyalo bathi angingababangeli ukushisa bayithela ngabandayo. Akukho ukufunda ngamaphutha bayafana bonke labo umehluko i-makeup abayifakayo. Hayi. Makukhona la engininyathele khona ngicela intethelelo kepha ntombi endala inini nanithe ukuzala ukuzelula amathambo. Kokunye ngizovela njengehlo ngandlebe ukhanda limtshela okwakhe. Kokunye ngibe umhlambi kazelusile ngokuhlulwa yiyalo kukhona konke ububi enibubonile nenibuqaphelile. Nize ningixolele nani niyazi aningikhulisanga kanjalo. Kokunye ngizovela njengehlo ngandlebe ukhanda limtshela okwakhe. Kokunye ngibe umhlambi kazelusile ngokuhlulwa yiyalo kukhona konke okubi enizokuqaphela. Nize ningixolela ngikhuliswanga kanjalo.